ukuthi uyasifanganela ngokuchaza ukuthi isimelane logistics iyoqhubeka ivale sisenze uphela. Sibe siwafuza umsuzo. Avulele igate, uvulele igate. Ngizama ukusho kahle kahle la. Nontuthuko nontanga. Ngile sibakhipha. Baba, ubona ukuthi la nje lofuna ukuyenza. Awubona ukuthi uzosiqhatha nezinto. Imesi inkabe bengithumela, nokusikubulalile ngaba ukho la. Ngabe maqonda ukuthini mawuthi sileyankabi shuthi leyankabi uyayithunyela uwe wena Nqobeko Bari sahloniphana ngangalo kwakho lana ne. Ngabulisi. angizanga kahle bebishoti ichepisi emzimbeni wami ne system ne uthini Nqobeko Hayi manje sibari ma usibulisa wangabulisi angalo kwakho la maka wangabulisi. akuboni kahle ngiyahlolela baba Ngasolo ukhethi kule nto leyenziwe yini bengikeni hashtag ukuthi wena ukubulawe la. Ngixolele. wena into isho ukuthi ngicela sorry cela sorry ngoba sokuyinto yakudala ngizoxolela kodwa wazi ukuthi ngizohlezi ngibhekile noma ngiphuza amanzi so ngibheke ngithi ngaze sowenzani khona la eclassini sinabahambayo thina kulomhlaba sikhaya ezulwini sinabahambayo thina kulomhlaba sikhaya ezulwini Every time I'm nawe awuhlala ngistress that ngihlala ngicabanga ukuthi kwenze njani nawe Similana bengize la kuzonazisa ukuthi lo msebenzi osuyenzile besiyenzela ukuthi sokwazi ukukhipha untando nontuthuko cela nisixolele ngalento esizoyenza kodwa amabhizinisi wayabhede ngenxa yakho Solo ngabulisi namhlanje niyaphuma la nikoleta ibank anibhatalanga ibank ungazongitshela la awungikho okucala ngihloniphe uze msamo wami uzongitshela into ongitshela manje ukuthi awungikhola shithi kumele ngikukhombise ke amasimba lento le ngeke uzongitshela ngiyabona kahle kahle skippana nastelile kusho ukuthi namhlanje kuzomela ngiphume ngeke ngikubone lo if angeke nize nisiphumele thina kucelekile ukuthi sikhiphe by Baba, noma sivele anyeke siyenze lo sotelela elabantu akhohlwana ngabe ucosha izinkukhu bafana bangeke alicoshwa izinkukhu, licoshwa yimina. So, ningasiphumela emzini. Nsizwa. Success yonke. Engathi sewangilahla. Yindaba ufoni. Khulekani izinto ayihamba kahle uJama wabulawa abantu bakwaMdletshe obhanda uJama babulala uJama obhanda uDebra Banda noProvidence Banda bale mzala amelapha eza njengamanje sozokhuluma ngazi baba kutshelile waqinisa ikhaya Nama nje naye smile nimwezelani. Anikhulumeni. yabo that's why ngingafuna ukusehlala kulekhaya nteleleni Sanibonana ekhaya. Usibona sithuleni. Uyobapha kasibonile. Ngizobabingelela hawu. Kanhloni njani? Mona Ya sanibona nani. njani Besicela ukukhuluma noBheki. Ayi.
Bheki kabheke wanda Yazi, asikhulume nabo wabo. Cha baba, kumele sikhulume. Ngathi bazojabula. khuluma-ke Baby, ngicela ukukhuluma nawe. Njengoba nawe usibonile somkhulu thina sonke la. So uma nifuna ukukhuluma something, nizokhuluma phambi kwethu sonke. abatshele sibani Afuseko. Ufuna inhlonipho. Bengisacela nisibekise ikhanda. Amalanganyana ukuze nje ubaba kwazi. Amalanganyana. ukulungisa lapho manje ngenkolo inhlonipho bathi asihlelanda Sicelani sithi. Angisiyamuza ukuthi yakhuluma. Wena Rambuza zethu leda la emzini wabantu. Baba kaBheka uLwandle ngiyacela nengane yethu ngeke izijabulele lento. Hayi seyasho nini? Oh no, ungangibambi kodwa ningahlala. kahlanye emzini kasisi Hey! Hayi sokubama ithanga. tshele Kwenzakala. Nina nobabili nenze iphutha elikhulu ngokubulala uJama Mkhwanathi. Efaka igcwala ngutakantu nuba. Ubani uzofunana? Khulekani General Mkhwanathi. Kuyokusiza ukukhuleke ngegama lakho ngakhihlabi manje. Man ozungikwaza manje na. Nenze iphutha elikhulu nina ngokubulala uJama. Nakhe impi bafana. Komaye ke uzofeketisa amathuba. Show me that. Bazohlala insukane la ekhaya ilami. Cha, lona baba. Nalo. Baba hayi ukhohlile ukuthi uyenze. Mana dingani mina le. Nithi lombhidlizinisi uzohlala ephahleni olulodwa nami la ekhaya ngisho nalento ayibiza ngoyise la ekhaya ephahleni olulodwa uyabona ukuthi sibangaki already kulomuzi lo uzofuna uzothayisela imithuwalo phezulu yonke lento esinayo kahle Bheki ungila nokudla kuzophela mama Shem anifuni ukubona umuntu athulile la ekhaya unyenzani ufuna kuphuma isidumbu la ekhaya Bheki ngiyabuza mphendule myeni wami mphendule uRambo uzosicedela ukudla. nibambana nezandla sisizandla awu wazongibheka buhlungu wena Rambo yazi ubhizi khuluma kakhulu leso sikhathi nawe uzwe nomthwalo ukaniwe uzokuganisa ngo wayibeka ngo ngikaniwe zaphuma inkomo la kaMchunu zahamba sayakwasizo angikhuluma nawe ngikwazi ngithinta zaphuma inkomo la ekhaya zahamba zayakwasibisa awuzongitshela ngina 25 years Owakhala wena wakho. angikhulumi kodwa ke e20 years lo 25 years ngangena uzofika elungano leso ubhuti wakho lethi ba baba umuzi Bheki ufuna ukubonana ngahle sekhulumile baba awushakhuluma mina ngikhuluma Ngithe ngibekile uLwandle ngathi bazohlala la ekhaya. Bamhlanga ngejunga. awusibari ngazi uvumene ukuthi ayiphume nemisiphi ilo lindlu yakho yes man nganyanyisa la endlini Nginkulu inhlonipho asisanga ngokudla la ekhaya. ngalahlekelwa ingane yami ngalahlekelwa ubhuti wami sisilahlekelwa umuzi wasekhaya yini ngiyokulahlekela Kuleka la nje mkhona mosimina. Wakalahlekelwa yini mosi? Ama feelings ami wakalahleki mosi. kodwa khethiwa ngini Yeah, ngiyazi ngikhethiwe. Kodwa izwa lande. Ngikhethiwe uthando lami ngithi inhliziyo yafika ukhethiwe enye ikuwe. Kodwa lethi ayibe inkulu ikuwe yabo. Bheki nawe izinto zenzayo Man, now uyazi manje ngiyifuna lento oyifunayo man, uthando man uyazi man. Every time mangithinta msho ngomnyaka uze le nto man. Uyazi man uthando Bheki nami ngiyakuthanda Kancane yami. The trust is gone. Angisayikudinga.
Mntana womuntu angisakudingi manje sengithwele ithemba elisha manje lamahumusha bathi naba labantwana bangigijimisile wena ungithembisile izulu nomhlaba kanti hayi cha wena wangithembisa amathuna kunazo zonke manje songishiye independent nomuntu manje ngilahlekelwe inhliziyo yami angazi ngithola no angisenathemba kuwe baby girl naba labantwana abagcwele ngami la estradini manje mina sengicabanga ukuthi bonke bayafana nawe sebayafana nawe ntombazane kanti wena wangenzani ay wangilahla umuntu ay nami ngisakini ithemba sekho engikuthanda wadlala ngami ithemba sekho yeah